Hayi cha we nesibindi dad. Uzuyatsaka impela uthi uyako Durban July kodwa uyazazi uyangikweleta. Uncamela ukuthenga umswenke uthengele ukuyodakwa. Ushiya wonke amajoint angakini uyodakwa ko Durban July ubungikweleta. Hayi ngeke ayikho leyo nto ngizoyokuvimba lapha esangweni oqala namahashi lawa akusuke edlala nokwazi nokuthi iliphe lizowina nazi ngisho ukubheja ukuthi kubhejwa kanjani. Kodwa nijahe nje ukuthi niyosweka nje bese nishuthela Facebook. Leyo mali nje ubungayenza izinto eziningi kabi. Thenga utshwala lapha ejointini langakini ubuzodakwa imali encane kabi. Imali eyicathulo kuphela nje bizokudaka iweekend yonke. Hayi akwenifunde ukuplana izinto zeni. Khathela wena mina. Habe. Nawe sisawukhuzela engane yakhe angena umiswa secrash mina ngise taxini la. Angizizodlaliswa izingane engingazazi.